Number 2 bed mfethu ayikho mfethu into ukuthi ngihlale phansi ngibonisana ayidinahlanganiswa yona amagama la kwazi ukuthi wena futhi uye mhlawumbe umfumshe ayinosahlanganiswa usathana doti sahlanganiswa usathana samagama angazi ngilahle ngoba ngithi ngawubani yakhulumisa kodwa bese usathana lokho libhajana nothi ibhajana ngikhuluma nami khuluma nami ngijwayele kabwela ngijwayele kabwela useyiqedile imali yami sisi ngiqedile imali yami okay kancane sisi ngicela ubeke iside yakho uvula beke sikulale ngawo lo ungambizi wena angisamazi ingane akayazi ukuthi kadidleni imali ke nje asaphathe yokuyifaka imali nje uyidla namantombazane egoli ngisho ukuye angithi uyayizwa man uphethwe ukuthi man khuluma sisi hayi khuluma ngoba bengisasho ukuthi imali uyidla namantombazane egoli mina nje ayisekho imali ingena ngakini ukuthi ingane idlane angazi man wangena yini khuluma sisi makubuya ungamngeni yini khuluma bengimbuza mina namhlanje ukuthi ingane idlane igqokane akaze angitshela impendulo eqonile ngoba elwa nala ulwa njengoba elwa nala mangabe ngimbuza ukuthi ingane idlile komba mina okay buka kodwa wena ngiyabona ukuthi ugqoke kahle futhi ugqoke kahle okay sport but man sisi buka wena ugqoka kahle kangaka wena mase ugqoka uthatha imali khipha imali kuphini uthenge impahla uthi ingane yakho isugqokana wena mawuthatha ukhezo mfethu ufake emlonyeni ukudla uthi ingane yakho isukidla wemfowethu bengeke ngakuchazela uyazi lo kunokufona ubhoya kanakho ukudla simple question kini nakho ukudla noma ubhoya upheka yena angazi senzo uphendulayo ingane encane kangaka usho ukuthi singadla inyama ingane nje encane kangaka ingadla inyama leyo ngane leyo idla isombe ingane encane kangaka nazokhuluma lowo manyala leyo mana uqonda ukungitshela ukuthi manje ubhoya kanakho ukudla ukuba basuke benenyama sisi bambuzo lo ubhekene nawo ma uthi ubhoya kanakho ukudla ma ukuze ukuthi ingane encane idla inyama kusho ukuthi nisuke nenyama ngeloso suke nenyama awu ingane usho ukuthi igqishubisi ingane ngoba phela ingane wayazi ukuthi idla ubisi ingane sigqisha inyama awu awungeneke mabedla amadumbe ke nengane uthi idla amadumbe wena udla lapha inyama lapha komayimayi inyama lesenidla kuthingana izidla nje awusu phela vele wena ngeke vele uze udle ubisi wena ungaludla ubisi udlala kangaka angithi ingane nayo inokudla kwayo nawe unokudla kwakho kanjani ukuthi wena ufune ubisi ngoba phela nengane ngeke ingane idle inyama vele ngeke idle inyama zolungisa noma uzothatha isayidi cha angithathi isayidi kodwa kuye ngathi usesayidini lomuntu oyedwa ukuthi angike esayidini lomuntu oyedwa ukuthi ngiqala ngiyisisimo into ngizolungisa kweqala udlala ukuthi wondle ingane yakho lo sisibulo akayinethisanga ngoba uyena ufikile omakhaleni oqala wesibili umbiza ngosathana but hayi ungangishikezi mfowethu nami ngiyazizwa ungangishikezi wangcono ukuthi uzoba siyaqhumisa sekhaya hayi noma kuthiwa siyaqhuma mfowethu nesakithi asiphumeli ubani nami ngizalwa nensizwa sisi yini bangele yenza ukuthi wena ungaphatheki umuntu wesifazane nje ungaphatheki uhamba nje indawo ezinokumnandi uphuza utshwala umfowethu uthi mayifaka imali umthathele imali ubona ungenaso isidingo sokuthi uthengele ingane impahla uthengele ingane ukudla bese uzothi umfowethu akathengi lezo zinto lokho akakushoyo angithi uyazi ikufonela akulona nje iqiniso sikhombisa ubufakazi mfowethu ugqoka kahle ngabo uphathe ifoni nje iphi ifoni uhlangana yini into ekuhlanganisa lana manje ifoni yami ke i-iPhone ayikho i-Pro Max i-iPhone 15 i-Pro Max angayithi ngaphesheya kwaphumile ibhesi ngemali qosha ngalokho qosha ngalokho ingane yona ugqoka ini qosha ngephomesi uhlula yisikipa ingane ayinasidingo
usukwande mlonyeni nawe. Wena usumncane, ntombazane usumncane, usukwande mlonyeni. Oqala wena uphuza imali nami futhi mayifaka imali. Uyiphuzelana imali. Ngizohamba la ngishiye lo mfweni ngibabili. Ushiye sobabili kanti yini lezelela ngithi uthe somale ngizolungisa le nto Mfazane, hayi uthi somale ngizolungisa le nto lena mfowethu asikwazi ukuhamba kule nto ingalungile asikwazi ukuthi sihambe la le nto izohamba angeke uzuhamba futhi ngeke Akuhambe mina. ngeke la uzuhamba angithi wena futhi sekumele kuzolungiswa le nto le Uma uyibheka phela le nto yami uyibheka. wena ungamkhombi usufuna ukumshaya ngizobulala umuntu dadewethu kababa. wakho uhlunyezo wami futhi Angikhuliswanga ngidodoswanga ngikhuliswa mina. awudodisanga yini-ke kuma nje uphakamise isandla kubantu besifazane awazi ukuthi kumele uhloniphe umuntu wesifazane Wayesedakwa mina ukuthi ngizokwenza noma yini. wena uma udakwa yena enze njani Ubuye. okay lalelani akube nesisombululo sisi usamthanda umfoka kwenza umfoka abaninto Sibalekile bangibalekile isibone okay usamthanda ubhuti usamthanda ubhuti kahle mfowethu ngikhuluma nawe bese usukhuluma ngihlangane nazo usukhuluma into ongahlangane nazo angithi angikhulumi nawe bangicasule lalela mfowethu okay sisi okay lalela ngiyabuza mina ukuthi usamthanda mfowethu okay unesifiso sokuthi mhlawumbe indlela nebe uyeqhubeka Yebo ngesifiso lokuthi aphinde ashintshe indlela zakhe lezi zenza ya manje emantombazaneni mhlawumbe ngendlela wena uyiphethe ngayo ngoba nawe uyiphethe kanje u-expect-e kanjani ukuthi eshintshe kanjani uyiphethe ngale ndlela uyiphethe ngayo uyaphuza mhlawumbe nisendlaleni babili uyaphuma niphuma ama-out uzokuthanda yini umfana nami ngizoshintsha ngesingane. uzoshintsha ngolinde yena kushintsha yena ngolinde uJoshua uhlekani Angamphoqi phela phambi komuntu. ngithanda ukukhuluma nawe uthula nje kanjani lalela-ke sisi nginesifiso sokuthi into yenu ngiyilungise ngizozama ukuthi uthe igama lakho kusho bani isibongo uthe ungaplosa igama uthe ubani Mahla okay lalela-ke Mahla ubhuti ngizofisa ukuthi kuyena ukwazi ukuthi nilungise izinto phakathi kwenu ngoba ingane nengane yabadinga abazali angithi yakwazi lokho le ngane emithi mina ihleli kugogo iyamdinga ubakwayo sizwa nobhuti Usukhuluma nami? esenkhuluma nawe uthi ngithi-ke ingane yamdinga ubakwayo wena ukhule nabazali Ya kodwa unokudodosa. bebengakutotoza yini yona efuna ukuthi nifukamele lengane Mina ngidodosa. Yini nako ngekade ngizenzela. okay yini efuna ukuthi nifukamele lengane niyikhulise kahle ngendlela e-right Zona inkukhu bhuti. Asifukameli, asifukameli iqhinga. okay yini kenza ukuthi ingane ihlule kuyinakekela Ngichazela lo doti uyaphuza ngemali yami. ungambizi Msebenzi uma yakuthi ngasibenzi nodoti. Hey, liyalungela lalela okay mina nginabafazi bona umfazi. umfazi biza mina umfazi lalela sisi kumele kube nesizulu okay nginesifiso sokuthi into yenu ihlangane iqhubeke njalo nithandane yize ubhuti enokucasuka bhuti ngiyacela ukuthi nizame ukwehlisa umoya at least ukwazi ukunakekela umntwana noma ngabe umama usamfuni noma kanjani kodwa nje umntwana mawumnakekile Mana bhuti akasangifuni. angisho ukuthi akasafuni utheni usafuna ukuthi Angisakho. akasho ukuthi akafuni yazo Angisakufuni. Hayi, awuzokumba ngathi. mfowethu kahle sizolungisa sizamlungisa manje yini kwanto ngathi ngicela sithi wena ukhuthazayo nothi uyasebenza kodwa ingane yakho yayodla yini uyazenza idingo futhi nawe uyazenza empilweni Hamba. ngicela ngizama ukuthi ngikusamase Yeah.